balala mugibisa ngamaka munyugubesi namengo muntu safana nini umshopha umhlukumezi ngenxa balala mugibisa ngamaka munyugubesi. Breaking news, South Africa, especially ababukela uSiyaviva TV1 noma ama viewers akaSiyaviva TV1 nalo uqoqo lenyanga inkakha ngifuna ukubala kube kuningi namhlanje. Siyabingelela wena oqala ngqa ukusibukela, siyakwamukela futhi kuSiyaviva TV1. Ungalingi khohlwe phela, siyacela supporter ngokusubscribe. Nangu udokotela omkhulu, udokotela uBanyobeni uzokwenza isimemezelo. Ayizoba indele video izoba mfishane, inhloso enkulu ukusiza umuntu osekhaya ofisa ukusizakala. Ngabe unenkinga katshwala noma unenkinga yezidakamizwa ezinzima esingabalula kuzo amaphilisi ahlukahlukene isikakhulukazi iwunga noma ugwayi nje lo kuthiwa usikiliti kanye nawo mpela lokuhlazana. Abantu abadakwayo, abantu abaxhwelayo bayanxuswa bonke ukuthi uma ungasafuna ukuphuza noma ungasafuna ukubhema thintana noBanyobeni. Uyena dokotela esikanye naye ke namhlanje ozokwenza isimemezelo sokuthi loyo naloyo osephuza too much, osebhema too much noma oqale lento engazi ukuthi izomfikisa la ekhona. Usethi ke udokotela yena usuku luba lunye iphele nya lento egazini kuwe, ungaphindi uyisondeze eduze kwatshwala noma kwagwayi noma kwewunga. Siyamemezela ke kubona bonke abazali abanezingane esezeba zintshontsha ezihlulo ukuziphatha ngenxa yesidakamizwa iwunga. Udokotela uBanyobeni uphumela obala. Khehle lidala elingake lingwevu alikwazi ukusuka kwalo kwamhlaba yalingana lizoshumayela ngento elingayazi. Uthi ke umkhulu mayefika kimi mapholo ngisize ngimemezele lokhu engikuphiwa abantu abadala bathi isipho sami sokugcina ezintweni ezinkulu abangipha zona emva kokunginika umsebenzi wahlukahlukene ukusiza abantu ngokwedlozi. Uthi kuBanyobeni uphiwe into acabanga ukuthi nohulumeni uqobo uyayifuna leyo ukuthi abantu beyeke ukubhema iwunga begugelwe izingane zincane zibe okhehla mfana. Dr. Banyobeni awusixoxele kafishane uthi wena iwunga lapha. Iwunga vele yona uma subuka imosha kakhulu la ebantwaneni bethu. Kukhona ukuthi umuntu eyidla into kodwa eyiza ukuthi iyabulala la emzimbeni. Thola ukuthi lo muntu bemkhulu kodwa semncane lo muntu ngenxa yeWunga. Akasayifuni futhi nayo ukuthi ayidle kodwa lento lena ayekeki. Uyayibhema insangu kodwa uyabona ukuthi ayikhona lento ofana uyayiyeka kodwa ayisayekeki. Notshwala uyabuphuza. Sesidakwa nje nemali akasakhona ukuthi athengele abantwana ngisho ukudla. Sinawo ke thina lo muthi lapha ekhaya kwamhlaba yalingana. Impela ngikhuthaza lokho nje ukuthi umuntu ongaba nale nkinga akangibone. Ngabe uyidakelwa wena noma uyibhemela wena kodwa usayifuni lento nikela kwaDokotela uBanyobeni noma ubudakwa nje ungazi ukuthi uyadakwa ibulawo. Uthi uDr. Banyobeni ukhona ukukuyekisa leyo nto. Awukhethi uhlobo likatshwala. Asikhethi utshebo lukatshwala. Uma kutshwala nje. Dokotela uthini uthi abaphathe lamabhodlela abajwala ukwaphuza noma abangaphathi lutho. Siyabathengisa nje thina sesifikile ekhaya. Mase fikile uzoshona uthenga ukuthi. Ufuna imali ethile ngithenge bese siyayipheka lento. Bese uyayiphuza. Maye lapha ewungeni nakhona akaliphathe. Akayiphathe nayo iwunga uma ikhona nje iwunga asiqhamukele nayo ngoba uzosayina okugcina. Uzosayina okugcina lolo suku nje eqala ukuthi asiphuze lesiwasho. Lo shoni la ngasafuni nje umuntu mayedlula nabe eduze naba ungathi ungaphalaza. Uthi kubo bonke abazali abahlushwa yingane zabe ezidla iwunga abafike nabo sesifikile isikhathi kunjalo. Dokotela uBanyobeni uyafuna yini ukuthi abantu bekuthembe ngalento? Ngiyafuna ukuthi bangithembe. Ngikhuluma ukuthi abantu ekhaya bakhona manje. Sikhuluma ngabantu abakhona manje ekhaya sebeyekile. Ningizimu Afrika me too I commit myself as iSiyaviva TV1 sizokwenza indlela ukuthi umkhulu abe necampaign yokuhambela indawo la zobe lapha khona nje izingane zenu zamawunga. Ngizoyimemezela inamba yakhe niyayazi neyami. Mhlambe nginiqoqele ndawonye la eThekwini lethi izingane zenu ilashwe zonke kuhlalwe ndawonye kusetshenzwe lolu daba phinde sisuke sihambele enye indawo kanjalo. Ninokwenu ukuthi ningibhalele nami manithi uBanyobeni niyamfuna ngakini ezolapha izingane zenu especially iwunga nje ngoba mina ngithinte kakhulu kuyiwunga but ke laba abatshwala
NENSANGU anginendaba nabo bayikhethele laba bewunga uyayibona lento uthi yabayislinge sehlela kumuntu ethi uyazi kanti akazi njengamanje usephenduka insizwe yebhodwe ephenduka iphara uphenduka ini uyafisa ukusizakala ibona abantu engikhathazeke kakhulu ngabo so ngiyanxusa kuwonke umuntu amfonele umkhulu asho ukuthi ukuphi nendawo mawunqela ukumfonela fonela mina ngizoniqoqela ndawonye nifike nezingane zenu ziyeke iwunga ngosuku olulodwa akuyona into ethatha isikhathi suku lodwa khehla lami yeah enye into engicabanga ukuyiphakamisa la ukuthi fanele ngithole umuntu olidlayo vele iwunga simbeke lapha eduze siveze kuma screens ayiphuza lento alasho ngendlela omlapha ngayo bese kabantu bayeza ke sebezobona nalesi simanga senzeka kodwa ofuna ukushaya ngokhokhoba road because kunabameli kunothisha kunodokotela abadlala izidakamizwa asebezophelela umsebenzi siyaba control but basaba ukuvela bebonwekale obala bengawushaya kukhokhoba road bekuwe ufike ubancede balekelele kodwa mina ngiyaqinisekisa ukuthi lento le siyacela ukuthi akube nosizo likhona nanoma nobani omunye ongathanda ukulekelela ikhehle ukuthi nohulumeni asukumele phezulu afake isandla kulento ukuthi kulashwa laba bantu akamthinte nombolweni konje mkhulu ethini 072 69 519 519 O2 ababili asiphinde 072 69 519 O2 ababili eyami inombolo kulabo abafisa ukuthi beqoqane ndawonye bese ngibalethela nangibanyobeni 079 0453 446 ngiphinde 079 0453 446 udokotela Banyobeni umlaphi wewunga notshwala NENSANGU Ningizimu Africa worldwide asibonane kwivideo elandelayo bye bye Siyaviva awuboni kumnandi Siyaviva no NGABADLIWUNGA Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva no NGABADLIWUNGA Siyaviva uga kumnandi Siyaviva no NGABADLIWUNGA andile umejalo qhawelethu andile mdakanobo umejalo qhawelethu andile wemdakanobo umejalo qhawelethu awubuke nje siyaviva awuyazi kumnandi siyaviva no NGABADLIWUNGA